ayaye akhulume ngawo athi nikhuleke ningaphezi, nikhuleke ningaphezi. Kukhona umkhuleko obizwa ngokuthi ke ukukhuleka without ceasing, to pray without ceasing. Amagama ukukhuleka ungaphelelwa amandla, ungakhathali, ungadinwa. Is it possible mhlawumbe umuntu mangabuza umbuzo, is it possible ukuthi you can pray ungakhathali, khuleke waya ungakhathali? Impendulo ithi akukho lula ukukhuleka ungakhathali. Khathala kuyafika, kepha kukhona into esenza singakhathali. If mangikhumbula the day ngiqala ukukhuleka kuze kube manje, even before ngisindiswa, I used to go nje ehlane ngiyothandaza ukuthi nami ngangikwenzelani ngangingazi. Kodwa ngongumfana nje ngizohamba nje ubasikhulele emakhaya ke thina, uhambe nje uyehlane ufike ukhuleke. Makwenzakele inkomo zayodla ngaseintabeni, mawufika nje entabeni uhlezi lapha welusile, bese kufika into nje ethi kuwethandaza. Nangaleso sikhathi umkhuleko sasingawazi nokuthi yini, kodwa kufike nje something ethi thandaza. Sometimes kufike nje umunyu enhlizweni yakho bengathi nje ungakhala. Sometimes uthi usahleli mhlawumbe uthi uyacula uyahlabelela, kuvele nje kwehla inyembezi mara ungazi ukuthi sengikhalelani manje. Then after those tears bese bakhona into ke ethi khuleka, bese uyathandaza nje ngoba vele sikhuleleke esontweni, besikhonza ke eyoni ekhaya. Kanti ke noma umuntu ekhula kutholile ke uSunday school la sasifundiswa khona izwi likaNkulunkulu. Ngiyacela ke ukuthi sibuke lokhu lamagama amabili. Number 1, sizobuka iprayer ngoba lona uyiwona umkhuleko namhlanje sogxila kuwona sikhulume ngawo. Umkhuleko obizwa ngokuthi prayer and fasting. Lona umkhuleko siyathandaza, kodwa umehluko kunemikhuleko esihlezi siyenza nsuku zonke. Umehluko ukuthi lo ufaka ukuzila ukudla, lokho esibizwa ukuthi ke i-fasting. Number 1, what is prayer? What is prayer? Anyone nje ongaphendula nje, what is prayer? How? Yange. Anyone nje, what is prayer? Angazi noma sisi uyaphakamisa ngoba kuyavumbuka, kuyasithela, kuyavumbuka. Uphamisile sisize sisi. What is prayer? Amen. Phendule kahle. Prayer is a communication between God and man. Mshayeleni izandla. Wena mem ubuzothini? Ubuzothini mama wena? Ngoba ayivi balekile ke lento engiyenza la. Amen. Uxhumano phakathi kwaNkulunkulu nomuntu, noma uxhumano phakathi komuntu noNkulunkulu. Hallelujah. Phendula kahle Nkosi yami. Kunjalo uxhumano, it's a communication between God and man. Number 1, prayer is a communication between God and man. Ngicela ukuthi siyilokhuze kahle ukuze siyindlalele kahle ngaphambi kokuba sijampele kuyi-fasting, because igama lokuqala lithi prayer bese lesibili lithi and fasting. Kusho ukuthi amanye amagama izinto eziwu-2 lezi, is prayer and fasting. So umkhuleko kanye nokuzila, umkhuleko kanye nokuzila is prayer and fasting. Omunye ngathi akodwa ubamshabalela ngaze sifundise ngathi manje siyingane encane, shesha ujaha. Kukhona izinto ezizoxaka mase ngena deep, ibambe nje ngoba ngiyithisha nje ingezwakala ngathi ngifuna ukubuyisela ku grade R, kanti kukhona la engifuna ukuyisa khona. Kukhona abantu abangazi nanokuthi yini umkhuleko, bathi umthandazo yini ukuthandaza, bathi umthandazo awukaphenduli mawusho njalo. Umthandazo uxhumano phakathi komuntu noNkulunkulu, noma uxhumano phakathi kwaNkulunkulu nomuntu. Ngamanye amagama iprayer ukuze ihambe kahle uNkulunkulu asiphendule akumelanga sibe ngabantu abakhulekayo
kuphela, kepha fanele futhi sibe ngabantu abalalelayo ukuze uNkulunkulu ayiphendule imikhuleko yethu. Ibandla liyakhuleka, abazalwane abaningi bayakhuleka, but iproblem yabo umkhuleko bawenze waba one-way traffic, whereby it's only one man who speaks, only one man okhulumayo from the beginning until the end, which is wrong. Kahle kahle i-prayer masithi communication, when I communicate nomfundisi kusho ukuthi ngiyakhuluma naye ngibuye ngithule ngimnikeze ithuba lokuthi naye ekhulume back game. It's a communication, it's not a one-way traffic. I-prayer mokhuluma noNkulunkulu is a two-way traffic. You speak, after speaking you listen, then abese yakhuluma, after then you continue. That is why umkhuleko kuzobe effective. Nayi into engifisa silungise kulonyaka ka-2026, in your prayer learn to have that time of being silent, because prayer is not all the way abazalwane from the beginning until the end. There is no time where you listen lokhu uNkulunkulu, because angithi sithi it's a communication. Masithi it's a communication sichaza ukuthi yingxoxo phakathi kwabantu ababili. So now omunye mayekhuluma omunye uyalalela, lesikhathi lomunye aphendula lomunye bekakhuluma kuba yi-turn yakhe yokuthi alalele. So now this one thing kumele siyilungise ku-2026 ukuthi it's not a one-way traffic, but it's a two-way traffic. Amen, hallelujah. Now umkhuleko sesichazile ukuthi ke uxhumana phakathi kwaNkulunkulu nomuntu. Now lolu xhumano ke luba khona lusebenza ngobudlelwano. Makhona uxhumano nobudlelwano fanele bube khona. Ubudlelwano yiloko esithi relationship, ubudlelwano. Ngamanye amagama umuntu akakwazi ukukhuluma noNkulunkulu enganabo ubudlelwano naye. Aningizwanga ke manje nisele manje. Ubudlelwano uma ngathi wasenza umzekelo ukuze abantu ubudlelwano bakuqonde kahle, amukho umuntu ongabazi ubudlelwano from kuyigengele ye-youth ukuya kubantu abadala ngoba nanike naba i-youth. Now lesa sikhathi kufika insizwa izibika kuwe wena useseyintombi, lesikhathi ixoxisana nawe ishela wavuma wathanda lokhuluma nje kwalensizwa wagcina usuyiqoma. Now usuyiqomileke manje usuhambileke usungenile enhlizweni yakhe naye usengenile enhlizweni yakho. Kufika isikhathi uyahamba uyakha kini naye uyahamba ekhaya kubo, kodwa ikhona into yokuthi abantu abaku relationship bayacheckana. Hayi atext omunye noma omunye phone athi I was just checking you. Musani ukuzenza ngathi anisazi ke lezi zinto egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, ngoba lento engikhulumayo into ekhona futhi engeke size siyibalekele. So now lento enza ukuthi ke uthi umuntu uqeda ukuhlukana naye noma uthi bese ethi ethumela i-text noma efone yikhona phela ubudlelwano lobo obuchecka ukuthi umuntu ekuchecka ukuthi hayibo uvuke kanjani ulale kahle, ubudlelwano lobo. Akabonga uJesu. So now noNkulunkulu ke uma sisindisiwe singena ebudlelwaneni naye. Alibonga igama lenkosi. uNkulunkulu emini siyakhuluma naye njengomuntu echecka umuntu wakhe emini. uNkulunkulu siyakhuluma naye ekusihlwa, siyakhuluma futhi naye ebusuku, siyakhuluma futhi naye ekseni. Hallelujah. Le relationship siyikhipha ukuthi ibe strong. Isizathu sokuthi le relationship siyenze ibe strong ukuthi omunye bangabe engekho right omunye kwazi ukumthwalisa. Alibonge igama lenkosi. So now uma siyolala that's why siyakhuluma noNkulunkulu. Phakathi kobusuku siyavuka futhi sikhulume noNkulunkulu. Ekseni kusile siyakhuluma noNkulunkulu. Bangakhe namhlanje ekseni abakhulumile noNkulunkulu? Bangakhe namhlanje emini abakhulumile noNkulunkulu? Ungakhohlwa uNkulunkulu uyakubuka njalo. Hallelujah. Abathi nje emini ngeke nganikeza nje u5 u10 minutes ngakhuluma noNkulunkulu. Ube nje honest. Mangabe ube busy emsebenzini ntanga, hayi angilitholanga baba namhlanje ithuba lokuthi ngikhulume iqiniso ngaphambi kwaNkulunkulu. Abake bakhuleka nje emini noma ngabe u5 minutes noma ngabe u10 minutes, somebody nje othi ngikhulekile emini. God bless you. Now lento ke musukuyenza only uma ngabe uku fasting.
lento asiyenze ngisho usuphumile ku fasting ubudlelwane abuqine u2026 phakathi kwaNkulunkulu nomuntu. Hallelujah. Angazi ukhona ongasiza yini lapha le insizwa ezikhona was a brother ungibophele nanka amabhalunde awu2 ngoba le teaching ngifuna ukuyenza ngize ngathenga amabhalunde special ngifuthela bhuti angazi ungasithola phi sellotape bese uyalikhama nje ngapho libamba kodwa wafuthe womabili bese ungilokhuzela wona angazi ungawahlomaphi uthole something noma ungaletha lokuya kwamaflower ngazi noma kuzobonakala na ukubeke la bese ngenza ke le teaching right. Sisachaza ke into yomkhuleko ukuthi uyini umkhuleko. Umkhuleko is not only ukucela kuNkulunkulu. 2026 ngiyacela ukukhulu kuyithoba kubazalwane asingayini kuNkulunkulu ngoba kunezinto esizidingayo. Ngicela ukuphindela lento engiqeda ukuyisho. Asingayi noma asingakhulumi noNkulunkulu ngoba kukhona esikudingayo. Asiye kuNkulunkulu sinakwe esikudingayo kodwa kwesisikhathi singakumenshini. Sithi uma sifika kuye uNkulunkulu ngize kuwe baba nje namhlanje ukuzobonga. Baba angiceli lutho. Kepha uNkulunkulu ngizobonga. Bese uyaqala uyamention ukuthi ngizobonga ukuthi ngeke ngagula kulonyaka ophelile ngabangwa nezibi ngajika esibhedlela kodwa wena ngomusa wakho wangisindisa. Nkosi ngeke ngaba ku accident kulonyaka ophelile imoto ingozi enganguyo kwakumele ngishone kodwa isandla sakho wena wasilula. uNkulunkulu ngize kuwe nje ukuzobonga nje ukuthi ngisasebenza kuze kube manje. Baningi balahlekelwa umsebenzi ngibala iminyaka kumsebenzi ngisebenza kulonyaka uNkulunkulu ngizobonga nje ukuthi ngisasebenza. Baba namhlanje ekseni ngiletha udumo nezibongo kuwe ukuthi baba ungivusile. It's a simple thing mawuyibuka kodwa kuNkulunkulu imina a lot. Angazi noma bangizwa yini abangcwele. It's a simple thing kodwa emina a lot kuNkulunkulu. The only problem with us as much as we pray, every time emkhulekweni yithi esikhuluma size suqede suvala umkhuleko asikaze siye kuNkulunkulu siyobonga. The only time isibonga uNkulunkulu is when we stand la phambi kwabazalwane bese sithi ngizobonga uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngenzele u1 no 2 no 3. Ngaphambi kokuba izibongo zifike phambi kwabantu funda ukubonga in your private place. Funda ukubonga uNkulunkulu uwedwa bese ubonga uNkulunkulu suphakathi manje kwabantu. Hallelujah. Because lesikhathi uphakama uzoma la uzobonga uNkulunkulu. Kukhona umuntu okhulekela something na ubese phelelwa ngamandla esidikila ukuthi awu nangu uNkulunkulu angaphendula kodwa ukuma kwakho la uzobonga uNkulunkulu liyavuka ithemba komunye umuntu ethi umuntu hawu uma ngabe uNkulunkulu enzelelo mama uma uNkulunkulu enzelelo baba uma uNkulunkulu enzelelo sisi lo bhuti kusho ukuthi nami uNkulunkulu angangenzela. Lalelani bazalwane kulonyaka musa ukuba umuntu ocelayo kuphela kepha iba nazo insuku la khona ozothi namhlanje usuku lami lokubonga inkosi. Iba nazo futhi insuku la khona othi ibandla alizilile ukudla kepha mina ku2026 iba nosuku lwakho owazi kahle ukuthi anguthinti inhlobonke namhlanje ukudla. Musukudla 7 days musukudla 7 days la kulo 7 days akube khona izinsuku zimbili lunye kepha owazi kahle ukuthi lolu usuku lwami lokuya kwi secret place. Hallelujah. Lolu usuku lwami nje lokuthi ngiye ekhoneni lami ngithi uNkulunkulu ngiyokhala phambi kwaNkulunkulu ngiyobonga phambi kwaNkulunkulu. One other thing engifisa ukuthi kulonyaka abazalwane bayenze bangcwele asifundeni ukubonga. Hallelujah. Asifundeni ukubonga. No matter how little into uNkulunkulu akwenzele yona though wena ufuna into ezinkulu kodwa funda, learn to appreciate, learn to thank God even with the smaller little things. Learn to appreciate and thank God.
some of the things Tina we think ukuthi no, it's our right and our privilege to have them. No, all what we have, it is by the grace. There is nothing that qualifies you. Even your education, even your certificate, your diploma and your degree doesn't qualify you. It's only the grace of God that qualifies you to have what you have. Akabonga Yesu. Ayibonga inkosi. Lalela mzalwane, ubhuti uyaqeda. Ubeke lapha, kukude kakhulu lapha. Woza mfowethu. Angazi noma kuzohlala thatha lokho ukulethe la. Noma uthatha isellotape. Isellotape umfundisi. Mnikeni isellotape. Ungamathisele nje la. Ungamathisele futhi nangapha lamabhaluni abe yi2. Sengizongena kuyizwi likaNkulunkulu. Number 1, sithe sikhuluma ngomkhuleko ukuthi what is prayer? Sesi answerile. Angazi ubhuti mawungabeka phezulu lizobhamuka. Loqhuma. Nkosi yami. Ngiphakamisela inhliziyo yami. Uwe msindisi. Na thatha la induku lapha. Ngale thatha la induku ulibophele khona. Bese uza nalo. Noma singathola enye induku yesibili. Ugodo nje sihlombe. Ngiyacela ubophele lapho ubhuti. Kodwa yinde. Kodwa wena ungalibopheli phezulu. Ngizokwazi ukufinyelela mfethu ngibona ngivertical challenge. Ya ulibophele nje la ngizokwazi ukufinyelela khona. Ngicela sisabele phambili. Sithe prayer is a communication between God and man. And prayer is a relationship between God and man. Mkhuleko ubudlelwano phakathi kwaNkulunkulu nomuntu. Kubalekile ukuba nobudlelwano noNkulunkulu. Why kubalekile ukuba nobudlelwano noNkulunkulu? Because awethu amandla ahamba aphele. Our power is limited, but God's power is unlimited. So that is why we need Him. We need to have a relationship, a fellowship with Him. One of the things I'm going to ngayo this year, uNkulunkulu ngambulele something. Uthi uNkulunkulu abantu bahamba kakhulu bayazulazula. One of the things ofanele uyenze kulonyaka ukhona izinsuku la kumele uhlale khona nje ekhaya kusukela ekseni ungaphumi, uhlale nje ekhaya. Uhlale nje endlini ungaphumi. Mhlawumbe noma ungaphumi ngaya nje ujike egcekeni kodwa ungaphumi ejardini. So mangibuza uNkulunkulu ukuthi why kufanele sihlale singenze lutho, uthi uNkulunkulu you miss visitation of angels, because angels they cannot visit you because you are always busy. Uyaphuma uyangena. Usethi uNkulunkulu baxwayise ukuthi bahlale nje ukuhlale kusukela ekseni kuze kube lezikhathi. Uthi uNkulunkulu kukhona izingilosi ezizoba visita. Abangizwanga ke namhlanje, abangizwanga namhlanje. Lalela lento ingezwakala ngathi uhlale nje ungaphumi, uhlale nje ekamelweni. Uhlale nje endlini. Noma ungasahlala ngekamelweni kuphela, mhlambe kodwa nje ungaphumi ngesango. Ukuhlale nje. Uhlale mangabe uyadla udle, makuthi lala makufika ubuthongo futhi uvumela ubuthongo buze bese uyalala. Because in that sleep uNkulunkulu uzothumela ingilosi bese ziyaqala ziyaministera kuwe. Some of us we miss noma we don't understand the ministry of angels. The only time when we get ministered is when pastors they are preaching the word to us. There is a ministering ebizwa ukuthi is angel ministering. The ministering of angels, when angel will talk to you, when angel will give you advice, when angel will warn you, when angels will guide you. So you need such a thing. Kulo 7 days onawo evekini have a day la ozothi khona angiphumeli ngaphandle ngiyahlala la endlini. Sometimes uNkulunkulu ungahlala throughout the day mhlambe angakhulumi, kodwa ngakusasa noma ebusuku bangalolo suku lolo wena uhlale imini onke ungaphumanga uNkulunkulu bese yafika. Lento ifana nale enqedwe kuyisho ukuthi when you pray lesikhathi uthandaza iba ne moment of silence where you'll be silent. Uqedile ukuthandaza bese uyathula
Kwesisikhathi ungathuli ngoba usuqedile umkhuleko. Thandaza ukhuleka bese kuba nalo ithuba lokuthi uthule ungakhulumi. Now why uthula? It is because you are listening to God. Sometimes ekuthuleni kwakho kungenzeka uNkulunkulu ekhulume after a prayer in your moment of silence. Sometimes futhi your moment of silence ngenzeka uNkulunkulu athule angakhulumi. Uthi usuqedile ukukhuleka abese yakhuluma uNkulunkulu. Sometimes futhi ungaqeda ukukhuleka angakhulumi uNkulunkulu kodwa ebusuku afike uNkulunkulu akhulume nawe. Now listen, uGideon lithi iBhayibhelini wakhuleka kuNkulunkulu wathandaza. Yamisa lapha ubona ukuthi kuzoma na. Kodwa libekele phezulu yona. Yaliphezulu libekele nje la mfowethu. Mana uma ungaliphendula lithi lizoba phansi kakhulu. Alright. Lungisa futhi ukhululeka nje wena ungesabi. Asibuyeni bazalwane. Sometimes ebusuku uNkulunkulu into bokade uyikhulekela emini wathi wena hayi uNkulunkulu uthule akaphendula. Lalela, sometimes uNkulunkulu uyaphendula kodwa wena ungezwa ukuthi uphendulile. Because akiyo yonke into ozoyizwa. Sometimes uNkulunkulu akayikuphendula ngevoice kodwa uNkulunkulu uzophendula ngezenzo. Sometimes uNkulunkulu akayikuphendula ngezenzo kepha uNkulunkulu uyophendula ngomuntu. Sometimes uNkulunkulu akayikuphendula ngomuntu uyothi uvula iBhayibheli akhulume ngezwe kanti uphendula into bokade uyikhulekela. Now ungamkremi ke uNkulunkulu, asibeni ngabantu abalalelayo attentively to umoya. Asibeni ngabantu futhi aba watchful. That is why lithi iBhayibheli watch and pray. Watch and pray. Asingabini lolu hlobo labantu olukhuleka lucimele kuze kuyophela unyaka. In your prayer, as the Bible lithi watch and pray. Ngamanye amagama, as you are praying, be vigilant, be wise, watch. Because as you pray, kukhona izinto uNkulunkulu angazenza ezinye zazo zidinga ukuthi uze uzibone. Namhlanje ngikhuluma ngedwa egameni likaJesu kodwa kuzolunga. Ngifuna siqhubeke sihlabele phambili. Termina prayer is a communication between God and man. It's when you are saying something, it's when you are praying and asking from uNkulunkulu. Learn to be silent in your prayer. Hallelujah. It's not every prayer whereby uzokwazi ukuthi ube nesikhathi sokuthi ulale, but there is this kind of prayer okufanele uyenzele kulonyaka le ozoba uzazi ukuthi la nginalo lonke ithuba ngaso sonke isikhathi. In that prayer, make sure, and kuleyo prayer leyo, make sure ukuthi kunezinto ozimentionayo kuNkulunkulu bese uyathula. Lalela mzalwane, emva komkhuleko bese uyathula ulale. Surely uNkulunkulu uzokuphendula. Sometimes uNkulunkulu ngawuqeda umkhuleko angaphenduli lutho kuze kuphele mhlambe isonto kufike iSunday. On Sunday mangithatha ipulpit ngithi ngiyakhuluma uvele uthi hawu uyazi babashabalala ke yazi kanti uNkulunkulu usephendula wena through mina. Alibonga igama lenkosi. Now bese siza ke kulokhu ke esikubiza ukuthi ke ifasting. What is fasting? What is fasting? Anyone? Anyone ongazama? What is fasting? Kuyini ukuzila ukudla? Ngeke bazwana musana ukumphoxa. Awegoli baphakamise kangaka izandla. Kodwa vele ke eGoli ngiyengibasole ngiyenze kakhulu i-teaching ngama Mondays. Lapha eThekwini sisaleka nje. Safanele sibe very strong ekuma teachings sisele eqinisweni. Ukuthi uNkulunkulu angasiza ku2026 inkosi yami abe khona lama teachings. What is fasting? Kanti njengoba ni fastile nje nenzani? Angizwanga. Nenzeni? Akuzi mic manje ngeke akuzi mic manje abantu bezwakala ngoba abanye bashinta erayi kodwa bayesamba. Hey mfowethu libophe bhuti noma lingadamula ukuzithoba unxusa uNkulunkulu. Khulumela phezulu mama uzwakala. Ukuzila ukudla ukuyithoba uzile izinto eziyinjabulo
ngoba ufuna ukusondela kuNkulunkulu ngokuphelele. Awu, Nkosi yamphinda futhi mama uzaphendula kahle. Ukuzila ukudla ukuyithoba entweni ezikujabulisayo ngoba usuke ufuna ubuso baNkulunkulu. Ukuzila ukudla ukuzithoba ebusweni bukaNkulunkulu bese uyazidela ezintweni zenyama ozithandayo nezikuthokozisayo. Amen. Uphendule kahle emshaleni izandla. Uphendule kahle mama siyabonga. Siyabonga. Uphendule kahle. Prayer is to abstain from eating, from anything othanda ukuyenza mhlambe daily, but when you are on fasting awukwenzi lokho. Umpostoli Paul maye ekhuluma ngefasting uthi ukuzituba. Yini letutshwayo? Uthi ukutuba inyama. Why inyama kumele itutshwe? Umpostoli uthi ngoba inyama iyathanda ukufuna okwayo, and inyama iyathanda ukunakwa, kodwa uthi oyena umuntu ofanele anakwe kakhulu umuntu kamoya. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Ngamanye amagama njengoba sikuyi-fasting nje manje situba inyama, abanye verse inyama yethu ikhule nje yathi ×2 ngoba irelaxile, kodwa manje siyoyituba izobuyela kwisimo na kwishape yayo. Ngiyathemba ukuthi ngiyezwakala. Irelaxile manje sizoyituba futhi irelaxile injalo nje inenkinga, that is why kumele siyitube. So now ukuzila ukudla ukuzincintsha ukudla ungadla, hayi ngoba konakele ndawo, hayi ngoba ukudla kukho kukhona, kodwa nje siyakubuka kukhona. Asizukudla until usuku esinqumele lona lokuthi sodla ngalolu suku. Ngamanye amagama sizolamba enyameni. Now nayi into ofana siyibona. Umuntu kunama powers amabili asebenza kuwe. There is a spiritual power bese kuba khona the physical power. Most of us we invest too much with physical power and lack with spiritual power. Now if you want to be a Christian or sharp, okwazi ukuzwa uNkulunkulu, okwazi ukuzwa izwi likaNkulunkulu, umuntu ofuna umkhuleko wakhe uphenduleke kuNkulunkulu, you must abstain from eating. Not only eating, you abstain from other things, any other activities ozenza, you abstain from those activities. Uyazituba, uyazincintsha ngoba lesikhathi uzituba, lesikhathi wena ungazili ukudla, umuntu lo wenyama uyakhuluphala, uyakhuphuka abe ngaphezulu komuntu kamoya. Kodwa lesikhathi uzila ukudla uyathoba, lo akakwazi ngoba lokho akufunayo akakutholi, uyathoba ehlele enzansi, kodwa lo kamoya uyakhuphuka yena. In other words, kuba lula nokuzwa uNkulunkulu ekhuluma, kuba lula nokuzwa ingilosi zifikile zikuvakashela, kuba lula nokuthi umkhuleko wakho uphenduleke. Ukudla kakhulu kwenza o spirit man asindwe. Uma ngabe sidla all the way waya siyadla sithwesa umuntu kamoya ijoke udonsa kanzima ngoba siloku sidlile nje, siloku sifakile nje, simithwesa imithwalo, thwala kanzima lo kamoya, kodwa lo wenyama yena uhamba phezulu. Namhlanje basiqaliso lo nje, ngamanye amagama kunama load ehlile, namhlanje futhi kunamanye ama load ehlile kumuntu kamoya. Siyawuthi kushaya LS5 ilanga unumber 5 on Friday uzozwa njengamanje abaningi balambe kabi, especially kuyi second day. Abanye abantu ngo second day baba week. That's normal. That's normal mangabe uzile ukudla. Kodwa one thing for sure,
as you started yesterday, this is your second day. Lalela ngikutshe into osoyenzile kusukela izolo kuze kube manje, the damage osoyikhozile nje emkhathini ngokuzila ukudla wena ngeke uyibone ngamehlo akho. Izinto iminyango osoyinyakazisile nje kwamanje usayinyakazisile, but come the day 14 wepha abanye ngeke zaphena nalo 14 days. So tisifika ku 14 days kukhona abantu la, kukhona abantu abangekho la bayibambe emakhaya kulo 14 kuyothi shaya 14 uNkulunkulu yabasephendulile imikhuleko yabo. Hallelujah, glory to Jesus. Check ukuthi iBhayibheli lithini, lithi ukuzila ukutuba inyama, ukuphakamisa umuntu kamoya, ukuyeka izinto ozithandayo uzidele. Hallelujah. Udela izinto ezingamagugu kuwe oyithanda kodwa uyayidela uthi angikwenzi lokhu, ngifocus ngenza nakho. Alibongwe igama lenkosi. Noma ngabe umuntu wena othanda ukuyidlela ekseni nje inkosi yami, kodwa kulezi insuku nje iba strong makhe, utshela umakhelwane iba strong makhe. Funda sisi Isaiah chapter number 58 bese ngiya kumabhalunde ami. Phakamisela inhliziyo yami kuwe msindisi, ngoba uyithemba lami. Mighty Jesus. Sibambeni ke ikuphi ukuzila uNkulunkulu akufunayo nathokozayo ngakho. Ngoba ziningi inhlobo zama fasting. Kodwa fanele siqonde ukufasta ukuzila ukuthi what is fasting and which kind of fasting uNkulunkulu aba pleased ngayo. Because abaningi sifastile sazila ukudla kodwa kuze kube manje sikaphenduleki. Asiphendulekanga ngoba uNkulunkulu engobunqambi manga phela silenzile izwe safast. Asiphendulekanga ngoba mhlawumbe sikhulekanga kahle, asizwe uNkulunkulu ukuthi yena uthini. Isaiah chapter number 58 funda sisi 48, so 58. 58. Amen. Verse number 1. Memeza ngezwi elikhulu, ungazibambi, Yeah. uliphakamise izwi njengecilongo. Yes. Utshela abantu bami iziphambeko zabo, indlu kaJakobe izono zayo. Yeah. Nokho bangifuna izinsuku zonke. Asiqaleni ukulalela ke lo. Nokho bangifuna izinsuku zonke. Daily they are seeking me. Bathanda ukwazi izindlela zami. Bathanda abantu bami ukwazi izindlela zami. Njengesizwe esenza ukulunga. Njengesizwe esenza ukulunga. Singashi ukwahlulela kukaNkulunkulu waso. Singashiyi ukwahlulela kwaNkulunkulu waso. Babuza kimi izahlulelo zokulunga. Babuza kumina izahlulelo zokulunga. Bathanda ukusondela kuNkulunkulu. Bayathanda ukusondela kuNkulunkulu. Bathi sizileleni ukudla ungaboni na. Nakho ke bazila ukudla bese basondela kuNkulunkulu bese bambuza ukuthi uthuleleni uNkulunkulu ungaphenduli na, uthuleleni Nkosi. Sizihlupheleni izinhliziyo zethu ungakwazi na. Sizihlupheleni inhliziyo zethu ukungakwazi na. Bekani ngosuku lokuzila kwenu niyakuqhuba umsebenzi. Bambake usiyaphendula ke uNkulunkulu manje. One of the reasons ezinye zezizathu ezenza ukuthi uNkulunkulu ethule kule prayer and fasting enziwa ngabantu uthi uNkulunkulu ngebhekani niyaqhuba ngezinsuku zenu zokuzila, bhekani niyaqhuba umsebenzi wenu. Nicindezele zonke izisebenzi zenu. Nicindezele nabasebenza kini. Bekani nizilela ukulwa nokuphikisana. Bhekani nizilela ukulwa nokuphikisana. Nokushaya ngenqindi yokubi. Kanti nangenqindi bhekani nizilela ukulwa nokuphikisana nanokushaya ngenqindi. Hayi usuku ngenhla ke masofaka nesibhakela uzilile. Kodwa isibhakela ungasifaka uma uzilile.
ngizokutshela ukuthi why. Ngoba umuntu mayezelile inhliziyo iba incane. So that is why you need to be careful. Umuntu makazelile uyashesha ukulontuza. So we need to be careful. Kodwa konke lokho kuyayirabha yonke lento bekade usuyiqalile uyifastele. Nokuphikisana uthi uNkulunkulu nakho lokho. Abelanga kube khona. Asana. Anisazili namuhla ukuze nilizwakalise izwi lenu phezulu. Nakuke uNkulunkulu afuna ukuthi uma sizilile usinikeza manje isizathu masithi sizilile sikuyi prayer and fasting uthi uNkulunkulu ke nakuke engikulindele uma ngabe nizile ukudla. Anisazili namuhla ukuba kwenze njani? Ukuba nilizwakalise izwi lenu phezulu. Anisazili namuhla ukuba nizwakalise izwi lenu phezulu. Anisazili ukuba nizwakalise izwi lenu phezulu. Lokho kusho ukuthi uma sizilile ukudla sifastile sizwakalisa iphimbo noma izwi lethu phezulu kuNkulunkulu. Uma sizile ukudla ngamanye amagama, that is why ngithemena umuntu kamoya simthwesa umthwalo. Ngamanye amagama uma sethula umuntu kamoya imithwalo, umuntu kamoya uyakwazi ukusibubulela kuNkulunkulu ngamazwi anganaphimise. Ngamanye amagama imikhuleko yethu iyakwazi ukupenetrate amafu, ipenetrate izulu ingene esihlalweni sikaNkulunkulu. Uma ngabe senze njani? Uma sizincintshe ukudla senza njani? Sangacasuka, senza njani? Sangashaya ngesibhakela, senze njani? Sangacomplain, kodwa sayenza lento ngomoya othulile nonesizotha. Alibonga igama lenkosi. Asa sesiyafika. Yikhona lokho kuzile engikhethileyo yini? Nosuku lokuba umuntu awuhluphe umphefumulo wakhe. Yeah. Ukuthi umuntu ugoba ikhanda lakhe njengomhlanga. Hey Nkosi yami. Endlale indwangu yamasaka nomlotha phansi kwakhe. Asikubambeni lokhu. Umuntu uma ezilile ukudla ngipheni indwangu. Ngiphani indwangu. Uma uthi uNkulunkulu uma umuntu ezilile ukudla uthi uNkulunkulu naku ukuzila engulindele ukuba umuntu uma ezilile umboza noma ugoba ikhanda lakhe, umboza ikhanda lakhe. Umuntu awuhluphe umphefumulo wakhe ukuthi umuntu ugoba ikhanda lakhe njengomhlanga. Umuntu ugoba ikhanda lakhe njengomhlanga. Endlale indwangu yamasaka nomlotha phansi kwakhe. Endlale indwangu yamasaka nomlotha ngaphansi kwakhe. Lokhu kambe ungakubiza ngokuthi ngukuzila nosuku olwamukelekayo kuJehova na? No, asikuchazeni lokho ngoba thina asisaphili kwi-Old Testament. Now uNkulunkulu was talking to people in the Old Testament when it comes to ukuzila ukudla phela thina angeke mosengothatha umlotha nje Nkosi yami la. Singawuthatha umlotha ngithi manje uyayibona leyo. Now asikubambeni lokho ukuthi what is the meaning yokugoba ikhanda njengomhlanga. Ngamanye amagama ukugoba ikhanda njengomhlanga spiritually kuchaza ukuba humbled. When you are on prayer and fasting, you humble yourself. Ukugoba ikhanda njengomhlanga kuchaza ukuba humble. Ukuba humble ukuzithoba. Uyazithoba phambi kwaNkulunkulu. Bese undlala isaka ngaphansi kwesaka kube khona umlotha. Still futhi nalapho ngiyabona amagama kundlalwa isaka phezulu ngaphansi kwesaka kukhona amalahla noma kukhona umlotha. Umlotha is either wamalahla noma wenkuni. Lokho kuchaza ukuthi ke uvuthisa umlilo noma uguqe ngamadolo nje. Lento ichaza ukuthi ke njengoba uzehlisile, njengoba uzithobile kuNkulunkulu. Ngamanye amagama manje uNkulunkulu uthi kuwe goba thoba. Amagama mawuza kimi awukwazi ukuza kimi uphakeme nje. Kufanele uthobe noma ngabe unayiphi position, noma ngabe umbishop ongakanani, noma ngabe umpostoli ongakanani. But when you approach my throne of grace and mercy, humble yourself.
I-humbleness ezinye zezinto uNkulunkulu azidingayo kithi singabantwana bakhe. Bazalwane, let us learn to humble ourselves. No matter how God has blessed you, humble yourself. No matter how God is using you, humble yourself. To be humble, kusho ukuthi yazi ukuba humble kwesinye isikhathi uye uthi into uyazi kodwa ungaveli noma ungavezi ukuthi wena uyayazi. Yazi ubake bathi abantu uthulele hayi ngoba ushwenka noma uchoma, cha, ukuthule nje ngoba awuthandi ukuthi kusheshe uvele. That is why lithi iBhayibheli uma ngabe umenyiwe emcimbini womuntu omkhulu, ungathi wena ngoba umenywe umuntu omkhulu undlule zonke izihlalo, uma ungena eminyango undlule zonke izihlalo uzohlala lapha phambili bese uthi ke ngifuna ukuhlala la eduze ngimenywe umshengu mina, ngifuna ukuhlala eduze kwaShabalala, ngifuna ukuthi umshengu angibone ukuthi ngikhona emcimbini wakhe. Lithi iBhayibheli ungakwenzi lokho, isizathu lithi ngoba kuzofika abakhulu kunawe bese bekususa abantu bathi ke lezi zihlalo zibekelwe oyibani ba. So lithi iBhayibheli uma ufika wena noma ngabe umenywe ngumnikazi webanquet noma ngabe one, kodwa lithi iBhayibheli zihlalele lapha emuva, because mawuhlele lapha emuva, that's one of the signs of being humble. Uyazithoba, uhlale uyazi ukuthi umenywe usingaye kodwa awuzi vele ukuthi ngifuna usingaye ngibona ukuthi uhlala lapha emuva athi usingaye nakenyuka eza lapha phambili abingelele wonke umuntu abesathi hawu bafowethu ngicela ningithathela nanga usisi bani lapha nanga umama bani lapha nanga ubaba bani lapha, nithi hawu mthatheni nkosana nimhlalise kumiwe kubukwe wena ubwenze njani wena ufike wangeza phambili wahlala emuva bese lesikhathi ulandwa lapha emumva usulethwa la ngaphambili wonke umuntu uzobuka wena afuna ukwazi ukuthi yini lengaka ngawe. Ukuzithoba kuyamphakamisa umuntu. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Asiqhubeke sesenyavala. Akusikho lokhu kuzile ngikhethileyo yini? Akusikho yini lokhu kuzila engukhethileyo yini? Ake sizwe. Ukuthukulula izibopho zobubi. Nakho ukuzila engukhethile mina uNkulunkulu ukuthukulula izibopho zobubi. Nokuxegisa imichilo yejoka. Nokuxegisa imichilo yejoke. Imichilo yejoke Nkosi yami ongcwele ngisiza isikhathi samsusuke singihambele kanti ngifuna ukuthi sithi ijoke inkabi noma inkomo lezi ezilimayo lemakhaya kuba khona lolu godo olubekwa la bese liyaboshwa ngentambo bese lentambo iya lemumva la kunokhuba khona lesikhathi idonsa lo obambe ukhuba yena ushonsa ikhuba lelo lokulima alishonse phansi liyaphendula ke liphendula umhlabathi ijoka ke iliyanto ehlala la. So now kukhona ke intambo ebopha ijoke usethi ke uNkulunkulu nakho ukuzila ukudla mina engufuna ukuthi umchilo noma lentambo ebophe ijoko inxegiswe ayingasucindezelwa kanti iyasebenza. That is why ke lithi izwi likaNkulunkulu ayingashaywa noma ayingancintshwa ukudla ebhulayo. Ngamanye amagama njengoba leni isebenza ayingancintshwa umoya axegiswe intambo noma umchilo lo obophile awuxegiswe ithi donsa ibidonsa kahle. Ngamanye amagama uthi uNkulunkulu akangathi umzalwane ekhonza uNkulunkulu kodwa imimoya ibe imsuffocateisa amadimoni ambambile amklinye amvale ibusiso ukhonza uNkulunkulu kodwa akaphumeleli. Uthi uNkulunkulu ayixegiswe unyaka wokuxegiswa lo futhi kahle kahle ngiyabona noxegisa lona akuwona unyaka wokuxegisa kepha unyaka ka7 unyaka wokukhulula abathunjwa. Amanye amagama lona unyaka athi uNkulunkulu noma ngabe undlulephi noma ngabe kodwa ke ngale lithi iBhayibheli nezoni ke ziyakhululwa ke kulonyaka ngoba unyaka ka7 yonke into eboshiwe iyakhululwa. Bazalwa singavumi ukuthi 2026 aphele singabonanga ukuthi uNkulunkulu uxegisile yini ukhululile yini. Fanele kuphela unyaka sithi ha
akabonga uNkulunkulu ngo2026. Kwesinye isikhathi siyobona ngathi kwangathi kulesikhathi sicindezelwa kakhulu. Lalela, uma ngabe kuzokwenzeka into empilweni yakho, uma ngabe uzothola ibreakthrough, kuba mnyama kakhulu, kubheda kakhulu. Lithi iBhayibheli uma kuba mnyama kakhulu kusuke sekuzosa. Usathane usithusa ngento yodwa, nakuzosa aletha ubumnyama. Kube mnyama kakhulu kubheda bese sithi thina uyabheda nalo 26. Kanti sesi 52 to our blessing, sesi 52 to our breakthrough. The devil is a lie. Awuthi umakhelwane uthi kulonyaka unyaka wokukhululwa bathunjwa. Qeda sisi. Ukukhulula abacindezelwayo nokwaphula onke amajoka nami. Yeah. Akusikho ukwabela abalambileyo isinkwa sakho. Hey. Nokuyisa abampofu nemihambima ekhaya lakho. Hawu Nkosi yami. Nokwembesa ohambaze. Hawu moya ongcwele. Lapho umbonayo nokungazisithezi kwaba inyama yakho nami. Hey moya ongcwele. Awuphinde. Akusikho ukwabela abalambileyo isinkwa sakho. Akusikho yini ukwabela njengoba phela vele nje kunokudla esingeke size sikudle for 2 weeks. Kuyohlala kusilinde 2 weeks. Yini singakuthathe lokudla sabela abanye? Ngoba uthi uNkulunkulu phela mangabe uzila ukudla angithi wena udle. Lesikhathi wena ungadla kube khona abadlayo. Moya ongcwele sizibandla lakho. Musani ukuthi banizile ukudla. Emakhaya emndeni yethu yahlukene. Nina nikuboma 21 days fasting, nina nikuboma 14 days fasting. Abapheka abadlayo abapheka. Abadlayo nje abapheka. Cha pheka nje. Ulibela uzila ukudla baphekele. Ubaphekele nje futhi ubapheke. Inuke inyama, inuke. Ununga ukhari uzwe ukuthi wazwanuka lo khari. Kodwa nje ubaphakele nje ununga ukhari nje ushaye lapho undlule. Uthi na uqeda ukuphaka bese uyekameleni sithi sisu. Kodwa nje uthi ngiyibambile. Musana ukuthi hayi thina sizilile abantu abalambile nje nazi imbiza. Mangabe nje ukuthi umuntu ophekayo pheka nkosami baphekele nje ubabekele lapho. Usungabacela nje ukuthi hayi ke guys ke seningayiphekela seningayiphakela ngoba sengiphekile. Abanikwe abaphekelwe abantu. Phela khona mama mabazile ukudla ubaba mhlawumbe akalahambi nesonto. Ubaba usezofela ufastiswa ngenkani akayazi nalento ye fasting. Umama uvela athi hey uzobona nje nawe hey thina nje asekuthinti nje enhlobo amaviki amabili nje thina siyokuthinta kudla sizilile nje ngoba usibona njengoma nje emabhodweni nje ngizilile nginje angifuni nje ukulinga uNkulunkulu. Kanjani mama umlinga kanjani uNkulunkulu? Uzodla kantini wena? Akusikhona yini ukwabela abampofu ukudla isinkwa sakho nokuyisa abampofu nemihambima ekhaya lakho. Nokuyisa abampofu nemihambima ekhaya lakho. Nokwembesa ohambaze. Nokwembesa abahambaze nabanganampahla ngoba vese kuneimpahla oyithenge recently usumkhulu. Njengoba ungene kule nkonzo uzoncipha uzozenzana lezampahla. Uthi uNkulunkulu nikela ngazo uthi omunye mfundisi ngithenge manje ngoDisemba nikela ikhiphe mntana sekhaya. Akuyothuntuta kunabantu ofanele bayothuntuta ama wardrobe abo. Thuntuthe nje uthuntuthi wardrobe uthi lokho nje nkosama kusangilingani lokho futhi ukhiphe nje unikelele kubazalwa ngoba uthi uNkulunkulu akusikhona yini ukunikela kwabahambazi ngamanye amagama kwabashoda ngempahla. Uthi uNkulunkulu angeke ubuke yini la enkonzweni yeyike kanini nkosami ngoba abantu nabo sebaganga kakhulu sebayesaba abantu. Umunye uthola ukuthi lento uyenza nje with a clean heart uyanikela nje ngempahla because unempahla eningi uyanikela. Abantu bese ukuthiwa ngiyahlupheka yini ezovesane yazi isipho bazalwane nibosihlonipha you know a gift noma ngabe kuthiwa mhlambe umuntu thizeni ongajwayelanga ukukhuluma naye ungamjwayeli. A gift, when a person give you something, I gift uboyithatha ngokukholwa. Bakhona bangcwele ngoba
kukhona ama-test la ekunikeleni. Now when God tests you, most of the time uNkulunkulu akeze ukutesta ngomuntu omjwayele ofamiliar. uNkulunkulu uzokutesta ngomuntu mhlambe ongakhulumi nawe. Ethile lo ethi nikeza uzibanibani lokho. Ekunikeza umuntu uthi hey ungisuka ngani nje. Lapho ke phela ngikhuluma mina naye asikhulumi nje enhlobo. Kanti kutestwa wena ukuthi unawo yini umoya wokwamukela. And ekwamukeleni kwakho umukela kanjani? Bazalwane kubambeni lokho. When someone gives you something, uma uthe wena ngisho noma ngabe kuthiwa nangu umuntu unginikeza into uyisebenzile uzama ukuvala izinto zami ethi kwana thatha nangu ngiyakupha awungosamkizwe nje ngithinteka nje ukuthi angunikeze lokho. Lalela ngisho usola kuba khona into osola ngayo. Lalela uyakuthatha ukuthathe ngokukholwa. Uyabona nje umuntu mayethi nje kwasami bese ukuthi lamagama awodwa nje athi ngiyabonga uNkulunkulu akubusise. Noma ngabe kukhona into abeyifakile automatically musuthe wena uNkulunkulu akubusise, lo yamuthi le yanto ayifakile ngabe isasebenza ngoba uyamukele ngoNkulunkulu. Ngiyabonga uNkulunkulu akubusise. Yayizwa ke manje. Then ake sithi ukunikeze into vese uyisebenzile ubopha into zakho iyothi nayifika kuwe uyithatha ugubhu speaking umoya ongcwele uzokhuluma. And mangabe awuyamukeli musa ukuyibeka endaweni la zoyibona khona. Ethi hayibo ile ngube ngayinikeza kodwa ngosami wayingasho ngani mangabe ukuthi akayifuni. Musa ukwenze njalo ngoba by doing so nawe kukhona la uzilimaza khona. Into uyayamukela uzwe ukuthi umoya wami uyivuma ngoba khona into abantu bayokunika yona kodwa uzwe ukuthi umoya uvuma. So mlalele umoya kodwa engavumini komoya lento uyamukela wena wazwambusisa ithatha iyonikeza omunye. Uthi omunye hey baba ngindlulise kanjani into bengizwa mina ukuthi kwa lento nje khona into engekho right la. Lalela ngisho lento bengaqondananga nalo wena umnikayo. Lento phela kuiqondene nawe kubizwe igama lakho. So kulomnikayo wena yizukusebenza ngoba ibiqondene nawe. Wena soenzela ukuthi uNkulunkulu iminyango yezibusiso elokhu nje eyivulile. Sengiyathandaza ngiyavala. Nokungazisithezi kwaba inyama yakho na. Nokungazisithezi kwaba inyama yakho na. Khona ukukhanya kwakho kuyakuqhamuka. Khona ukukhanya kwakho kuyawuqhamuka. Njengokusa. Nokuphuluka kwakho kuyakuvela masinyane. Nani yakho ezovela masinyane? Ukuphuluka. Nokuphuluka kwakho kuyawuvela masinyane. Amanye amagama nosizo uyakushesha ulithole. Uma ngabe wenze njani? Uma uyituba inyama uzila ukudla. Ukulunga kwakho kuhambe phambi kwakho. Ukulunga kwakho bese kuhamba phambi kwakho. Inkazimulo kaJehova ibe semva kwakho. Lalela into yokulunga komuntu uma kuhamba phambi kwakhe. You see, when you are blessed by uNkulunkulu, when God has blessed you, if you are a blessing, because thina ngokomthetho silolu hlobo labantu siyisibusiso thina kahle kahle. So now uma lithi ke iBhayibheli isibusiso noma ukulunga kwakho uma kuhamba phambi kwakho. In other words, before your appearance, before wena uvela kuqale kuvele ukulunga kwakho. By the time wena uvela thina sesamukele ukulunga kwakho. Aningizwanga ngiyazi anizwanga le. When you go for interview, listen to this. When you go for interview, before ungena kulela office la ku interviewer khona abantu, ukulunga kwakho kwana kusuke sekungenile kwamthinta lo interviewer. By the time when uyohlala phansi already ukulunga kwakho sekumdlile lo. Dalizwa abanye abantu baya ku interview umuntu ofanele am interview vele ngixoxele nje embuza into egeneral abesathi nje hayi buya kusasa noma ethi ke
sizokunikeza in 2 days time sizokunikeza i-call. Kodwa na ungathi uyabuza ukuthi hawu iphelile kanjani i-interview, athi hayi iphelile, hamba khululeka. Yini enza ukuthi kungabuzwa imibuzo kiwe in details? Wafunda phi? Yini oyithandayo? What ama-changes mapho ongawaletha kule nkampani? Ungabuzwa yonke leyo mibuzo, yingoba ukulunga kwakho kuhambe phambi kwakho. Ngamanye amagama, by the time wena uvela already uNkulunkulu sekuvelele ngaphambili. Amen. Vela uNkulunkulu ku-2026 ngaphambi kwethu. Vela uNkulunkulu thina singakaveli. Awu Nkosi yami, abantu abacabange ku-2026 abacabange ngawe makunezinto ezinhle azathi umuntu hey Nkosi yami ake ngifonele uyibani bani, yazi ngaze ngacabanga uyibani. Awube semcabangweni wabantu abaphethe izinto ezinhle. Imicabango yabo awungasuki kuyo. Abahlezi bacabanga mangabe umuntu ethola ithenda avele athi hey Nkosi yami yazi ngaze ngafisa ukuthi ngaze ngitshela uyibani ba hey phela naku woza phela sizokhuluma yonke into nje. Awube semcabangweni uyabantu, ngoba na usemcabangweni kaNkulunkulu automatically uba semcabangweni yabantu, ngoba uNkulunkulu uyambusisa umuntu yena embusise futhi uNkulunkulu umuntu ngabantu. Moyo ongcwele bambani naku sengiyava ngizonipha amavesi engizowafunda lonke le viki elizayo. Now umzekelo engifuna ukuthi siwenze. Number 1 lithi iBhayibheli God is a spirit. Ubhala number 1 lo, ubhala number 2 lo. Now this is the thing, a preventer nevimba izibusiso. Some of the things says uNkulunkulu says mentioning. This is God number 1. uNkulunkulu lo, umuntu lo. When God created a man, little Bible, God created a man with his own image. And then God breathed his spirit upon man. Now, in other words, man was pure, man was holy, man was righteous before God. So now, man, after the falling in the Garden of Eden, and the falling in the Garden of Eden was caused. That is why many people they ask, why abazalwane? Ngicela namhlanje nibaphendule bonke abanibuza ukuthi why nina abazalwane njalo ngoJanuary nithande ukubamba ama fasting amade nethandaza? Ngicela nibaphendule. The falling of man from the Garden of Eden. Man fell from the grace kaNkulunkulu by eating. Osiyahluphaka isilungu. Umuntu wawa emseni. Okay, uNkulunkulu lalelani. iBhayibheli lithi uNkulunkulu wadala umuntu ngomfanekiso wakhe. uNkulunkulu wayesethi kumuntu uzalana nande nibe baningi nibuse phezulu komhlaba nangaphansi kwenhlanzi ezingaphansi kwamanzi nibuse phezulu kwayo yonke indalo. uNkulunkulu lo unikeza umuntu power, uNkulunkulu unikeza umuntu dominion, uNkulunkulu unikeza umuntu rulership, uNkulunkulu unikeza umuntu governing ukuthi wena iba president wena busa wena. So now nayi into lesikhathi umuntu asenje lithi iBhayibheli uGenesis 3 lo lithi iBhayibheli ekuthokomaleni kwelanga uNkulunkulu wayehla ezulwini. Lo wayehla ezulwini afike ehlale nalo bexoxe njengomuntu exoxa nomngani wakhe. That is relationship, that is fellowship. Bese esembonile uNkulunkulu waxoxa nomuntu bese yagoduka uThixo uphindela ekhaya ezulwini asale umuntu ngaleso sikhathi waye pure, waye clean, umuntu waye ngcwele umuntu. Now lapha kwinsimi yase Eden nayi into eyawisa umuntu. After uNkulunkulu gave man a dominion and power upon everything, uNkulunkulu beka a simple instruction. Uthi uNkulunkulu, you can eat from every tree in this garden except the tree that is in the middle of the garden. That was the simple instruction. Before 10 commandments and other laws came, there was only one law that was governing a man. The law of do not eat. Simple as that. Do not eat from this tree.
because the day you will eat from this tree, you will surely die. A simple instruction. Then came a snake. Mayifika inyoka ithola lo wesifazana. Akekho uAdam. Ithi inyoka nayifika kulo. Ngabe uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli kwisithelo esiphakathi nensimu na? Uthi lo wena usakhuluma ngokudla kuthiwa kwakusithinta singasithinti. Kwakusithinta nje lesihlahla singasithinti nakusithinta. Ngokuba nje masingasithinta siyofa nokufa. Noma ufundisisa kahle iBhayibheli lokho kusho lo mama uNkulunkulu kashongo njalo. The problem lo uthole instruction from Adam. Ngamanye amagama lo uthole the second information. The first information was given to Adam. Then Adam passed the message to Eve. Now Eve akayibekanga ngendlela uAdam amtshela ngayo. Usethi uthe nje kwakuthinta nje masingasiyofa nokufa. Kuba ne conversation between the snake and the woman. Uthi uEve, yabona masingathinta nje siyofa. Ithi inyoka hayi. Akulona iqiniso le. Number 1 nayifika inyoka ithe, did God said? Kubambe lo. Ingabe uNkulunkulu uthe ushilo yini? It's a question. Useyaphendula lo, uthi kuthiwa kwakusithinta. Ngicela ukuvala. Twasingathinti nakuthinta siyofa nokufa. Uthi lo onyoka. Ay, that's not true. You know why uNkulunkulu angafuni ukuthi nidle from this tree? It's in the middle of the garden. Lo snake utshela lo. Uthi lona ngilalele. Uthi because uNkulunkulu uyazi ukuthi uma ningadla kulesi sithelo nizawuhlakanipha nifane naye. Asibuyelene emumva. uNkulunkulu lithi iBhayibheli wadala umuntu ngomfanekiso wakhe, uNkulunkulu abadala abantu. Kanti umuntu mangabe wayenganayo iwisdom, kusho ukuthi noNkulunkulu benganayo iwisdom. Ngoba phela lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe. Singamagama yonke into yeke uNkulunkulu yayikhona kumuntu. Ngaphandle ke kobukhosi bakhe uNkulunkulu, kodwa konke okunye kwakukhona kumuntu. That is why umuntu wanikezwa igunya lokuba abuse. In other words, uNkulunkulu makanikeza umuntu the garden of Eden and all animals and every trees and every plants, God was saying, you are God in this garden. You are God on this earth. I will be God in heaven. Ngamanye amagama uNkulunkulu ekuthokomaleni kwelanga makehla eza kumuntu kwakuyinkosi ivakashela inkosi. Kwakundaba ezitha esuka eyoshona eSwatini ayobona it was that. So now listen to this bese siyava. Lithi iBhayibheli lo wasimame waseqala uyasibuka ke lesithelo wasibuka sisihle sahaleleka. Wabe seka yasithatha. Yathi inyoka bheka sibulala isihlahla. Khwa. Ngifanga esasibonile lo sifazana naye wa desire ukuthi lithi iBhayibheli ngempela wadla mesedlile kwavuleka amehlo wabona ukuthi ngisha ngeyemvelo masinyane waphuthuma waya kuAdam wathi Adam myeni wami, hey sengidlile kulesa sithelo uNkulunkulu athe singadli kuso. Wathi uAdam ukwenzeleni lokho? Wathi ayi asibulale. Lithi iBhayibheli uAdam understanding the principles of marriage, ukuthi wena thathile Adam understanding the principles and the covenant ayenzile ukuthi ngizoba nawe ebuhleni nasebubini. Lithi iBhayibheli wabe sekayadla naye, hayi ngoba walingwa. uAdam kadlanga ngoba walingwa, kepha wadla ngoba unkosikazi wakhe edlile.
wathi kunokuthi ngiafe yedwa ngamanesifo sobabili ngoba ngithe ebuhleni nasebubini kubi manje udle into uNkulunkulu athe singayidli uzofa kungcono sife sobabili waseyadla naye mayiqeda ukudla wavuleka amehlo ukuthi hayibo kanti sinjena wathi hayi inkosikazi ngeke ayasifihle bahamba bakha ihlahla bakha amaqhamuka bayimboza bathunga bayivala bayimboza wamboza umkakhe naye wasimboza sizothandaza wafika uNkulunkulu njengasemhlene ekuthokomaleni kwelanga mayefika kule position la bahlangana khona akangamfumani wayesethi uNkulunkulu Adam ukuphina wezwakala ngale emva kwezihlahla ngilapha Nkosi ngihambaza wathi uNkulunkulu ha ubani okutshela ukuthi uhambaza who told you that you are naked who told you that wathi uAdam lo wesifazane onginike yena ungidlisile umuthi hayi wathi uEve nama ngeke ngibeke phansi wathi uEve akusimi inkosi nami inyoka ethe ngidle wathi uNkulunkulu buyani la baqhamuka bavela sebavela bobabili wathi uNkulunkulu nonile nenzile okubi wasekhipha ijudgment lokuzimboza ngamacabunga lokuzivala lento ikhuluma ngegrace kahle kahle ukuthi grace will never come from man but it's only God who provides grace. Why ngoba lokhu kwakuyi temporary solution yobu nakedness babo babefihla ubuze babo, so that's why they had to cover themselves. Why? Because the glory of God that was upon them was removed. So now in order to hide the shame, that is why they had to cover themselves with leaves. A temporary solution. Now listen to this. La esifundeko. Hliziyo yomuntu yayingcwele ifana nekaNkulunkulu. There are things esizenza. Siyahleba. Siyalwa. Siyathukana. Siyantshontsha. Senza yonke into ongayicabanga, yonke into. The more inhliziyo yomuntu iba namabalabala, iba nezinto, umkhuleko wakhe ufinyelela kanzima la. Yilento ke manje athi uNkulunkulu. Remember in the Garden of Eden, uAdam noEve bawa ngokudla. Kepha uNkulunkulu naka provider igrace, eletha igrace kumuntu. Wayiletha ngesinkwa, ngiyazi abaningi ngebangisho. Umuntu wawa ngokudla, umuntu uyavuswa futhi ngokudla. Nawo abanye abazi ke, umuntu uwe ngokudla isithelo, kodwa uNkulunkulu wamuvusa ngokudla isinkwa. Isiphi lesinkwa manje umpostoli akhuluma ngaso? Uthini kanti uJesu? Uthi I am a bread of life. Whoever that eats me or eats from me shall have the eternal life. In other words, uthi ni wiswe intankhiphile kwiposition ukudla. That is why ukudla akumelanga sidle waya. We need to be careful. Masodle kakhulu mntana sekhaya, thatha imbiza ubekelele noma uyekela abaphekayo wena ubamba ibhande lakho wedwa sengidle kakhulu la. Amasodle kakhulu amandla ayaphela. Masokhulume kakhulu uba namabalabala. Uma uthandaza kuNkulunkulu akusathandazeki kahle ngoba manje sukuna lama dot. That is why uNkulunkulu provide the blood of Jesus. Now when God provides the blood of Jesus,
The blood of Jesus. Yabona la sonke usisibahle ugqoka ugreen, ugqoka ublue, ugqoka upurple, ugqoka ubrown, ugqoke cream white, ugqoka ublack and white, ugqoka ured, ugqoke ngigqoke mabalaba. Kodwa masingena kulo mthombo wegazi lika Jesu kuthiwa sonke sizoba sinje nempahla sigqokile bese kuthiwa na umthombo ngenani kho singene kulo mthombo wegazi siyophumela nga uma siphumela ngale ngeke abonakala ugreen ngeke abonakala ublue ngeke abonakala upurple ngeke abonakala ubrown ngeke abonakala ucream white ngeke abonakala ublack and white sonke siyophuma si-red. In other words, all of us will be covered by the blood. Now what does that mean? The blood of Jesus removes every stain, every spot, everything, every evil. The blood of Jesus washes everything. Si appeara kuNkulunkulu sesiklini sesinje ngani igazi liyasiwash ngoba igazi lenyamazane igazi lezilwane alikwazanga ukususa. Namanje lento nangathi ngiyayisusa le angeke izisuke noma ngaqinisa isandla ngisuse angeke izisuke. Isono ke sinjalo ke masinamathele umuntu noma ngasusa akusuki. The only thing engakwazi ukuthi ngiyiwasha lento is either ngizothatha something engizothina ngithi bese kuyasuka. Now uNkulunkulu tried the blood of animals. Wathi uNkulunkulu asenze isithombe kwasho ukuthi igazi lezinyamazane alisusi isono kodwa liyasimboza. Now umboza into eba temporal wayesethi uNkulunkulu angifuni into ezomboza kodwa ngifuna into ezowasha isuse konke. That is why the blood of Jesus lento njengoba imabala balinje mangayicwilisa egazini iyoshintsha le bhalunde libe bovu. Yini amandla asegazini lika Jesu noma ngabe isiphi isono noma ngabe yini ebambe impilo yakho uthi uNkulunkulu the blood of Jesus intombela is powerful. The blood of Jesus is powerful. Kulonyaka akoqinise impilo yakho egazini lika Jesu. Every time when you pray apply the blood of Jesus. Every prayer ozoyenza even when you are done praying, when you are finished praying, Father, I seal my prayer by the blood of Jesus. When solukuthi Satan noma ngabe uzontshontsha lokho bosokwamukele athi uyafika ahlangane negazi because Bible, under the sound, under the blood of Jesus, demons they tremble. Amadimoni mayibonikaze ayathuthumela. Usathane mayibonikaze ushayeka pha because igazi lika Jesu linamandla. Ngiyathandaza ezwe sikule prayer and fasting. Nkulunkulu wash us and cleanse us by the blood of Jesus. Renew our lives, Almighty God. Wash us, Father, by the blood of Jesus. Angazi njoba siqalile nje namhlanje uday number 2 kahle kahle kuday number 1 sidila ngama stains. Uday number 1 sidila nge repentance. Day number 1 sidila ngo confess izono zethu phambi kwaNkulunkulu ngoba sifuna ukuthi inhliziyo ibe nje sifuna ukuthi ibe mhlophe ibe nje sisesela fanele sikwazi ukuya la sisenje ngoba la akungeneki uma usesenje lana fanele kususwe lokhu amabala sithi nasiya kuye singana blemish singana sono ngenxa yegazi lika Jesu. Ngamagama uday number 1 day number 2 sidila nge repentance. There's a difference between repentance and confession. There's a difference between repent and forgiveness. When you pray for forgiveness, but when you pray for repentance, when you repent before God, it means you are saying lokhu ebekade ngikwenza ngiyahlukana nako angisayi kukwenza, I repent. But uma ngabe ngicela forgiveness, I'm saying uNkulunkulu ngibe buthakathaka ngoba ngiyasaba ukurepenta ngoba ngizorepenta ngithole sengibuyelela. So now when you repent, you are saying what I used to do, I forsake it. Abekho ke manje bazalwane. Lokho bengikwenza uNkulunkulu angisakwenzi. Ngicela ibandla lime ngenyawo. Singana kunayi ke inkonzo manje. La kula sikhona manje.
ngoba sikwazi ukufika lapha sisenje. Hawu moya ngcwele. Asikwazi uku-approach the throne of grace and mercy sisenje. There's only one thing engakwazi ukusisiza. Every blemish, every spot and every mark, sinamamaki emizimbeni yethu, simakiwe emoyeni yethu. Usathane usimakile abaningi. Abanye usimake ngokuhleba, abanye usimake ngomona, abanye usimake ngezinto eziningi, usathane usimakile. Now is the time for us ukuthi siphakamise izandla sithi Nkosi, we approach your throne of grace. We humble ourselves before you. We are asking the blood of Jesus to wash and cleanse every sin. In the mighty name of Jesus. Are you ready? Are you ready now? Are you ready, church? Lalela, fear not. Fear not. We are serving a merciful God. A God that forgives. As long as you will pray and have faith in Him, He will wash you away. He will wash away your sins. He will remove every sin. He will remove every blemish, every spot, every mark by the blood of Jesus. By His grace, He will soak us under the precious blood. I want us now to pray, everyone. Asondele phambi kwaNkulunkulu ngalomzuzu ngalesi sikhathi. Athi Nkulunkulu ngiyathoba, Baba ngiyazehlisa egameni likaJesu. Zibonakalise Nkulunkulu ngihlanze kulomkhuleko wokuzila ukudla kulo 14 days. Nkulunkulu angingaphumi nginje ngendlela engingene ngiyona. Akusha izandla zakho kube lona lowo abeseyathandaza. Baba wethu longcwele, Baba wethu lophilayo, babegameni elingaphezulu konke amagama, babegameni esithi nasilibiza. Nkulunkulu namandla kwenzeka imangaliso. Baba wethu ongcwele sesikhona. Nkulunkulu namandla ngaphambi kwesihlalo sakho somusa. Baba wethu longcwele size kuwe Nkulunkulu, ngoba kuwena Baba kufumaneka amazwi okuphila, kuwena kufumaneka ukuphila. Baba wethu longcwele, Baba wethu lophilayo, babegameni likaJesu waseNazaretha sihlanze Nkulunkulu wethu, sihlanze moya oyingcwele ngalo izwi lakho, ngoba izwi lakho liyisigezo samanzi amaningi. Baba wethu longcwele, egameni likaJesu Nkulunkulu namandla siyazithoba phambi kwakho, siyazithoba Nkulunkulu, sivuma zonke izono neziphambeko esizenzileyo ngaphambi kobuso bakho. Baba sicela intethelelo kuwe ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba lithi izwi lakho yilowo nalowo ozivuma izono zakhe, wena Nkulunkulu mnene futhi babulungile ukuba babumthethelele umxolele zona. Baba wethu namandla onke, babegameni likaJesu akothatha indawo yakho Nkulunkulu nangalesi sikhathi, akozampule, akozibonakalise egameni likaJesu. Nalifa lakho, nalibandla lakho, nababantwana bakho Baba siyakhuleka egameni likaJesu waseNazaretha. Zibonakalise Nkulunkulu, sihlanze Nkulunkulu ngegazi linamandla, ngegazi likaJesu. Baba wethu oyingcwele, siyalibonga igazi likaJesu ngoba lona likhuluma intethelelo, kepha igazi lika-Abele likhuluma impindiselo. Baba wethu oyingcwele, Baba wethu ophilileyo, sihlanze ngaleli gama. Baba wethu namandla, sihlanze ngaleli gazi elinamandla, sihlanze Baba ngezwi lakho elinamandla. Baba wethu longcwele, Baba wethu lophilayo, egameni likaJesu waseNazaretha, nalibandla lakho, nababantwana bakho abanye basemakhaya. Nkulunkulu ongcwele siyakhuleka, finyelela nakubo Nkulunkulu wethu abayitholele teaching Nkulunkulu, ayibancede dwala, ayisincede Nkulunkulu egameni likaJesu. Baba wethu oyingcwele, uthe babezwini lakho unyaka ka-2026 unyaka wokugashula kwezibopho. Baba wethu namandla siyakhuleka Nkulunkulu egameni likaJesu.
gashula zonke izibopho, gashula yonke imikhawulo egameni likaJesu waseNazaretha. Every limitations upon our lives, Baba wethu namandla egameni likaJesu, break every limitation, begin to open new doors, renew us, Almighty God, creating us, Father, a clean heart, so that we may worship you in the mighty name of Jesus, the Son of the living God. Dear Heavenly Father, take charge and take control. Father, in the name of Jesus, we say, God, not our will, but Father, your will. Father, in the name of Jesus, we pray, Spirit of the living God, we pray, Master, in the name of Jesus, have your way upon our lives. Guide us throughout the year. Give us wisdom. Give us power in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Father, we declare, Father, we decree in the mighty name of Jesus, no weapon formed against us shall be able to prosper. In the mighty name of Jesus, we say, rise up, Jehovah. May all your enemies be scattered. In the mighty name of Jesus, renew us, Almighty God. Renew us, O God. Fresh anointing upon our lives. In the mighty name of Jesus, Baba wethu namandla, zonke izibopho eyibopha impilo zethu, kungaba yinqalekiso zemindeni, kungaba yinqalekiso zendlu kababa, kungaba yinqalekiso zendlu kamama, kungaba yinqalekiso zabathakathi nezihlobo zethu, babegameni likaJesu sibreaka Baba wethu namandla onke ama limitations egameni likaJesu waseNazaretha. Baba wethu namandla liphilile uNkulunkulu, linamandla Baba, izwi lakho liphefumulelwe nguwe, lingaphuma kowakho umlomo laphindele emuva, lingawenzanga umsebenzi. Bayethe uNkulunkulu, bayethe dwala, bayethe sonini nanini, bayethe alpha, bayethe omega, siqalo nesiphetho, nali bandla lakho, naba bantwana bakho baqinise uNkulunkulu, bathwale ngalomzuzu, baphe amandla egameni likaJesu waseNazaretha. Sigcwalise uNkulunkulu ngamandla kaMoya Oyingcwele. Baba wethu namandla, vuselela umlilo kithi, vuselela intshisakalo yezwi lakho nokukhonza nokukusebenzela egameni likaJesu waseNazaretha. Baba wethu namandla, ngena ngisho nasemindenini yethu, ngena ngisho nasemakhaya ethu, ngena ngisho nasemisebenzini yethu, ngena kumabhizinisi ethu, ngena kumishado yethu, ngena kuzo Baba nomindeni yethu, ngena Baba kuzo zonke izindawo elakho Baba igama liphakanyiswe lidunyiswe ezizweni zonke. Phakama Jehova wemikhosi kaIsrayeli, phakama ndoda yamandla, phakama ndoda yekhwepha, philisa abagulayo ngegama likaJesu waseNazaretha. Inqoba abathakathi, yonke imithi yabaloyi ayinqotshwe uNkulunkulu ngegama lenkosi uJesu. Baba wethu namandla, onke amafindo nazo zonke izibopho eyiboshiwe against impilo zethu, Baba wethu oyingcwele, ngalesi sikhathi siphethe inkemba esika nhlangothi zombili, esika Baba yehlukanise ukukhanya nobumnyama, yehlukanisa uNkulunkulu ukukhanya nobumnyama kulo nyaka ka-2026 egameni likaJesu waseNazaretha. Break every curse, break every limitation in the mighty name of Jesus Christ. Rikapasaya, riposita, rekatelebosa, ramandasia, rekatelebosa, rabasatalaba, yandalababosate, ikamanda bosaye, rikapasaya. Break every chain upon our lives in the name of Jesus. Restore in us, O God, a clean heart, a pure heart in the name of Jesus. Restore us, Almighty God. Renew us, Almighty God. Likabandolo bosaya, libapapa siketelebe,
Raila basutapa. Raila baba sikelebe. Randa basotapa. Rikata pakata kata. Rekata kehe. Rikata paya. Mande satapa. Mande sikalaba. Mando seketelebaya. Ilababa seketelebaya. Iyababa sanda. Rekatabaya. Break, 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 break. Break every spell, break every spell, remove every spell upon our lives in the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. Blessed Father, wonderful Counselor, King of glory, Rekatelebosha, Ramaka Sutapa, Rika Papa. We speak the blood of Jesus upon our lives, upon our families, upon our jobs, upon our properties, in the name of Jesus, upon our finances, in the name of Jesus, upon the clothes we are wearing. Father, we speak the blood, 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 in the name of Jesus. Begin to open new doors, in the name of Jesus. Begin to elevate us, increase us, in the name of Jesus. Let there be a turnaround upon our lives, in the name of Jesus. Father, we bind and destroy demon of poverty, demon of lacking, demon of struggling and toiling. No more toiling, no more struggling. Father, in the name of Jesus, there is power in the blood of Jesus. Likabando shata, libababa seke, rabasutapara, rando saye, ribababaya, rekatelemosa, ramando sekere, ripapapapasai, ikatelebosata, yalababo sekerebe, yalababo saya, baba yansi mangaliso, kulenkonzo nkulunkulu, yokuzulukudla nokufuna ubuso bakho. Give us wisdom, Almighty God, in the name of Jesus. Lekemonda babosaye, yela baba saya, yela baba seke, yela baba sutapa, rapa papa, baba nkudagela bantwana basaqedile esikolweni baphase kahle uNkulunkulu. Ngiyabakhulekela mabafumana ikhala, mabathola ama spaces kuma universities, kuma high school, kuzo zonke izindawo, abafumana imisebenzi, abaqedile ema university. Vula uNkulunkulu iminyango yenza umangaliso Thixo wethu, ngegama lika Jesu waseNazaretha. Baba ingcwele lithi izwi lakho okungenzeki kubantu kwena uNkulunkulu ongcwele kuyenzeka. Naligazi lika Jesu siyalifafaza Baba kule ndawo, kuleso naleso sihlalo, kwindawo zongena nokuphuma. Sifafazikazi, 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 sifafazikazi lika Jesu. Yonke imithi yabathakathi siyayishisa ngomlilo, zonke ichitho zabathakathi siyishisa ngomlilo. Onke amadimoni asilandelayo, get out in the name of Jesus. Get out in Jesus' name. Get out in the name of Jesus. Come out in Jesus' mighty name. Shandelebo Sakeya, Shalababa Sita, Rapasataka, Ripaposhikape, Rimanda Saya, Rimanda Baba, Rikapapoposaya, Hikapapoposaya, Mandala Baba Seke, Rikapapaya, Ripapapasuta, Lekamama Baba Saya, Yandelebo Seke. We command every sickness, we command every disease, we command every spirit, every powers in the name of Jesus. Lord, my God, we declare, God, we decree in the name of Jesus, no weapon formed against us shall be able to prosper. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kurababa siketelebeya, kurababa seke, rinamababa, riyamababa, yanderaboseke, yalababosata, yalababasanda, yalabababosia, yanderaboseke, ramasakapa. Father, we bless you. Father, we worship you. We give you honor. We give you praise. We give you glory. In Jesus' name. Amen. Amen. Amen.
Mshayeleni izandla kakhulu uNkulunkulu egameni lenkosi. Shaya izandla ushayela umoya ingcwele egameni lenkosi. Woza bhuti uzothatha. Siyabonga kakhulu bazalwane, uNkulunkulu anibusise nonke egameni lenkosi uYesu. Sophinde futhi sihlangane on Thursday khona phakathi kwale ndawo egameni lenkosi ethu just for 1 hour from 6 to 7 egameni lenkosi. Abaphethe iminikelo yabo cela bandlule bashiye iminikelo yabo egameni lika Jesu Kristu umNazaretha longcwele. uNkulunkulu anibusise nabo bonke abasibukela emakhaya bazothola le video. uNkulunkulu anibusise egameni lenkosi ethu Jesu Kristu waseNazaretha. Mshayeleni isandla uNkulunkulu egameni lenkosi. Hallelujah. Namavesi ngicela kunipha wona enizoyifundela wona emakhaya while usase kuyifasting. Amavesi akhuluma nje ngokuzila ukudla egameni lenkosi ethu Jesu. Jeremiah 33 verse number 3 ungalibhala egameni lenkosi ethu Yesu. Jeremiah 33 verse 3. 1 Thessalonians chapter 5 verse number 17. 1 Thessalonians chapter 5 verse number 17. Hallelujah. Joel chapter 2 verse 12. Joel chapter 2 verse 12. Matthew 6 verse number 16. Matthew 6 verse number 16. Ngicela nje siyibambe lapho sibambe lokugcina. Mark chapter 9 verse number 29. Mark chapter 9 verse number 29. Lama verse ngicela bazalwane niwafunde akhuluma ngamandla wokuzela ukudla nokuthi uNkulunkulu uyayiphendula imikhuleko yabazele ukudla bafuna ubuso bakhe. God bless you. uNkulunkulu womusa anibusise egameni lenkosi uJesu. Sambe kahle. uNkulunkulu hambe nani. Siphinde sihlangane Thursday from 6 o'clock to 7 o'clock. God bless you. Siyabonga kube bonke ababukeli bethu. uNkulunkulu womusa anibusise. I am your apostle MJ Shabalala. Salute in Jesus name. God bless you. uNkulunkulu akubusise. uNkulunkulu akubusise.